Sanibonani, sanibonani, sanibonani. Sanibonani nonke, ngibingelela i-team kaThamari, ngibingelela i-team against uThamari. Cha, bengithi angi-announce lapho nami ngijoin i-team kaThamari. Kade ngangiyona kodwa bengaze ngime public ukuthi ngiyayijoyina. Ngiyayikhetha iThamari team. Asidluleke lapho. Ngithunyiwe lapha abeThamari team, khona umbono omusha, isiphakamiso esithi madoda, ukuze lento ekhulunywa uThamari ukuthi imali zenu zingalokho nicelwe imali zenu. Uphakamisile lapho umfo kaShamasi ukuthi ake sihambe nje siye bank siyoshintsha nje currency, singabisabizwa ngokuthi irand, sibizwa ngokuthi Thamari. Sibone ukuthi ubani ozokucela athi ngicela ungiphe iThamari. Kube nje iThamari, yazi ngithandile lento. Imagine ukuthi zingaphepha kanjani imali zenu kulabo ntaba kayikhonjwa labo. MayisiyiThamari. Ngisacela ungiphe u50 Thamari. Uba nje uzobe sakucela leyo kulabo kulaba. Kulaba. Ontaba ayikhonjwa. Cha, ngiyayisupporta mina le kaThamari. Thamari rand, Thamari currency, imali nje. Noma uthi kumfo kaShamasi noma sivele sifake isithombe sikaThamari phakathi siyithulele. Hey, awimagine imali siwuThamari. Laba abavuka ekuseni babade besendodeni bayifune, uzoyifuna kanjani ethi ngicela uThamari? Inesithombe sikaThamari, sibone bazoyithatha yini. Wayenza indaba Thamari. Ngifunde ukuthi lapha emhlabeni bafowethu uma ukhuluma iqiniso abantu abakufuni, nokuthi abantu abadala basho kudala bathi abantu abayi nganxanye bengamazi. Wena Thamari qhubeka mfowethu, uzosikhombisa ukuthi sinekhohlala engakanani la emhlabeni. Futhi asinendawo nalento yakho ukuthi baveze izithombe zakho kwakunjani. Uthe omunye umfo wathi abanye baqonywe izintombi ezakhipha izisu, abanye baqonywe izintombi ezazaliswa abanye abantu ngaphandle. Ufuna sibuyele emuva siqale phansi manje intombi yakho sithini kuyo? Niyapeta njalo nini umuntu uma nitshena iqiniso nilokhu nivika ngesithupha. Mina nje uma ungamfuni uThamari ngibona isikhohlakala. Isikhohlakala. Yini wrong isho ile yangani? Mayithi abantu abayiphathe kahle bahlanganisa amathanga, abantu abayeke ukuqola abafana amantombazana. Awuthi ngigcizelele ngifake usawuti esilondeni. Mina nje indaba yomuntu wesifazane okulokuthiwa uyondliwa udoti wawona lowo, udoti nje wokuqala ukuthi umfazi yondliwa, intombi yondliwa, udoti. Ayinazandla yona, ayikwazi yini ukusebenza, ayikwazi yini. Ngalabantu abanye bafunde kunathi bahola kakhulu kunathi. Yimi mina ngabafazi abawu9 angondli mfazi mina, wonke umuntu uyasebenza la kwami. Kuwukuthi kuphela asiqashiwe. Akekho umuntu odla mahala la kwanalo, wonke umuntu unomsebenzi wakhe. Mina ngiganwa wo business women bayasebenza. Akekho oqashe omunye phakathi kwethu, asebenza sonke. Bese kuba khona ukuthi ke mina ngi in charge ukuthi ke ngithathe inqumo ngidirect ama source of income wethu ukuthi angena kanjani, uhamba kanjani. Ngeke bese ngithi ngondlala abafazi bona. Ukudelela nje abantu besifazane khona la. Uyazi nje abantu besifazane nifuna ukudelela nje. Ngisho ngathi umfazi uvuka ekuseni, ashanele igceke, akolobhe phansi. Umsebenzi lo. Umsebenzi lo. Ubani wathi khona ufanele ahole kakhulu ngokuthi ufundile nokuthi akafundile? Ubani obalekile umfazi okwithiza isingisi kunomfazi ovuka ngiphekela nginakekele, Ekanjalo ukugula nekusanga lokho. Nizolunga kodwa kancane kancane bazozala oThamari. Isikhathi samaqiniso lesi manje, isikhathi samaqiniso. Lo niphila ngama foreign ideas anicindezelayo. Hayibo. Bengithi hi Thamari team, hi. Ngikhona njalo namphathi ningibala. Ngena. Ngibale nami la kwi-Tamar team ngikhona. Ningithinta, anibongithinta ama-contributor nami ngicontribute bo. Enaleni.